Ngiyabingelela kubantwana bonke abathanda uNkulunkulu. Ngithi nje egameni elihle elikhulu unyazi lwezulu. Amen. Lo okhulumayo uGinini Eric Mbuyiseni Dube, ozalwa intombi yakwaJobe, eyanikezwa inkosi yamakhosi ilanga lamalanga umgano, nowawuyisibophezelo sokuthi le ntombi iyawuphilisa umuzi wakwaDube iphinde ifake ubuNazaretha kwaDube. Bantwana benkosi-ke angishumayeli la, kodwa ithi ingoma kaShembe, hambisani lezi zindaba ngokuba umhlaba wonke ulambile. Cha bantwana benkosi, into engenza ukuthi ngenze le video, ngiyazi ukuthi abantu bafunzwa iy'nkolelo ezimbi ngoShembe, bengazizwa izindaba zakhe. uShembe ayisukela emazulwini wazoba umuntu ebantwini. Ubaba-ke ongizalayo kwakuyindoda nje eyayinothile ngokwemfuyo. Abantu baqala-ke imfuyo, abanye yayibavuma kakhulu. Ubaba wami ngendlela ayenothe ngayo ayikho into ayiswele ngalesiya sikhathi abakhule kusona. Kodwa inkinga yodwa eyayivelela ubaba wami uDube. Baba wami wayenenkinga yokuhanjelwa amakhosikazi. Mayethi uyaganwa unkosikazi afika agule, ahambe ney'ngane kanjalo. Wayenamakhosikazi-ke amabili ngaleso sikhathi ayehlukumezeke ngayo. La makhosikazi-ke ayesegule kakhulu, amanye ashona. Unkosikazi wakhe nje omdala uMaMdletshe washona, washiya insizwa yomfowethu isencane. Kwaba unkosikazi uMancube wesibili, naye owashona washiya insizwa ngoba ngikhuluma nawe. Leyo nsizwa iwumshumayeli ethempelini engisabatha kulona iVulani elisemtubatuba uPhaphasi. Into eyenzeka kubaba, uhambe zonke iy'nhlobo zey'nyanga ubaba njengendoda-ke eyayinothile ngalesiya sikhathi. Wahamba zonke iy'nyanga, kwaphela iy'nkomo, ngoba ayikho inyanga yayingafika ithi Dube mina ngizokusiza. Kodwa ekugcineni uDube angasizakali, but ayikhiphe inkomo esibayeni ekhokhela inyanga. Kuhambe kwahamba, wafika isilwane sasezulwini, ubaba inkosi ilanga lamalanga nabalothayo liyabahangula. Yathi mayilaphaya eMkhayideni, udumo likaShembe la asuke efike khona luyazwakala. Wezwa ubaba wami ukuthi kunendoda, ngoba yena wayethi phela indoda, kunendoda esizayo kakhulu uma unenkinga, okuthiwa uShembe. Obesethatha abantwana bakhe, abafowethu ababili abadala nodadewethu abadala, nabo begula. Lowo mshumayeli nje wayesonteke ngisho la entanyeni. Bathi uma befika lapha, ngoba ukukholwa amaNazaretha kuye kube kuhle. Bathi uma befika uDube, yebo ndoda ufunani? Wathi uDube ngisho kuthiwa kunoShembe la, uShembe uyasiza. Hhayi, bamemukela kahle abacotshwa bangaleso sikhathi. Base befuna umshumayeli omdala waseMatuba, ngoba yayisichazile le ndoda ukuthi isuke eMtuba. Base bemnikeza umshumayeli uJiba. Bayamazi abaningi umshumayeli omdala wakwaMpukunyoni loyo, ongumkhulu
kamshumayeli umkhwanazi lapha ya ekhumbula ke bantwana benkosi kuthiwa lo mshumayeli wabaphatha kahle wabathatha omama lo wayesekhona uMamfekayi wayombeka endaweni yokuphepha edokodweni. Angithi ubaba wayeze ngazi lutho nokuthi uzozalale ngoba kwathiwa inkosi yobonakala kusasa. Wathatha abafowethu nobaba wababeka edokodweni lakhe. Ngithi-ke ngaleso senzo ngoba lowo mlando ngiwutholile kuma wami uShemba mkhumbule umshumayeli uJiba ngokwenza leso senzo. Emndenini kuyisibusiso akwenza ngoba bavuka ngakusasa babamba ulayini bayenkosini sekuvuleka ithuba lokunikela. Uma efika-ke uDube phambi kwenkosi wayengakakhulumi ngisho ukusho ukuthi uze ngani. Wathi, hawu ndoda, kusho isilwane sasezulwini, ngiyalibona usizi lwakho. Ngicela ningibizele intombi yakwaJobe. Intombi yakwaJobe-ke nayo ifika lapha ekuphakameni ayifikanga kahle. Yayigula nayo inesifo sokuhayiza. Yayihayiza ibaleka njengohlanya. Babephuma bonke abantu bayibamba amadoda noma isibaleka ivuka lesifo. Kodwa ngoba yayisise phambi kwaNkulunkulu lona bamphikayo abantu abangazi ukuthi ingani sithi uShemba uNkulunkulu. Yayithi uma isimvukile lento kodwa uma elapha ya enkosini ekuphakameni kwakungavuki kakhulu. Usethi-ke uNkulunkulu aningibizele le ntombi yakwaJobe lena egulayo. Nebala bambiza umama eseyintombi wafika waguqa phambi kwenkosi ilanga. Ithi inkosi yamaNazaretha, ntombi yakwaJobe, ngikunika nayo indoda. Umama uthi waphathwa ikhanda. Kodwa ngoba abantu baqala-ke babemazi uShemba ukuthi uNkulunkulu bengenakho ukumphikisa. Uthi wathi uma ebuka ubaba ongizalayo ngoba abantu baqala kwakuyuthi uma ehanjelwe unkosikazi bamgunde ikhanda asale bayimbuca. Ubaba-ke uma embuka umama umbona uDube ephuca ikhanda. Uthi ngabalisa ngathi kodwa Nkosi yami ngenhliziyo, awu kodwa uShembe unika indoda engakholwa ngisho ukukholwa ephuca ikhanda inje. Kodwa-ke ngoba sekusho umuno wasezulwini ngizayomgana. Uthi-ke inkosi ilanga, Dube, njengoba ngunika le ntombi ngikunikela ukuthi iyobethela emzini wakho Dube. Dube ukufa kuzophela. Dube ezweni wakhile kulona kuyoba ukukhanya isizwe sonke sakho, umizi yakho iyawusabalala umhlaba wonke endaweni owakhele kuyona. Uyikhuluma njalo lento ubaba ilanga akukabi bikho ngisho umuzi owodwa wakho umfowethu kulaba engikhuluma ngabo. Kusho inkosi ilanga. Nebala-ke ubaba ngoba wayengaswele kodwa wadumala naye ngoba wayetshela ukuthi njengoba kule nyanga kuthiwe uShembe mhlawumbe izomnika okukhothwayo ngoba zonke zayifika lapha zazimgcaba zenza konke emagcekeni akhe. Lena manje evele imtshela ukuthi thatha nayo intombi ngiyobethela ngayo. Hayi wathi uzokezwa. Uthi-ke uma efika umama lapha kwaDube ezogana le mizi yakhelene, kanti nje le ntombi yakwaJobe ithunyelwa kulomuzi nje wakwaDube iyabukana imizi yakhelene. Umuzi wasekhaya komama uphesheya lapha namanje ukhona ekhaya kithi kunganeno kwawo lo muzi. Uma ifika-ke le ntombi ifika ingena nobuNazaretha. Ubaba wami-ke njengoba sengichazile asikho isilwane engasifuyile esifuyo wakho. Kwakuyindoda njengoba